siyakhona. Nalabo abangasithandi bathi uma bebheka imisebenzi eyenziwe u-ANC bayasho nabo ukuthi no cha ngempela i-ANC isebenzile noma kunobunzima noma kunezinto esifanele ukuthi sizenze kodwa ukongolosi usebenzile. Sathi masingena embusweni ubaba Mandela wazwa ukuthi abantu abadala upension bawuthola mhlawumbe once every 2 months nakhona bawuthola ihalf yaletholwa yilabelungu. Wavele wathi upension uzawulingana kubo bonke abantu. Namhlanje ogogo bathola upension every month nakhona bathola o-2000. Themba ukuthi uma uminister wezemali uma ekhuluma ngolwesithathu uzawubona naye ukuthi wenzani ngale pension ukuthi azame ukuthi ayikhuphule kancane njengoba bogogo balokubesho. Yabona la ngihamba khona uma ngihlangana nabogogo bathi awu president sicela ukhulume noGotongwana ukuthi asibonele nathi athi ukukhuphula kancane yona le pension ngoba imali yethu manje seyancipha ngoba ama prices akhuphukile. So ngizomhlebela ke ngiyombona namhlanje ebusuku ngizothi kuye hawu mfowethu ogogo bayacela ukuthi uthi kancane nje uyikhuphule. Ngiyathemba ukuthi uzomamela. Ubaba uMandela wathi mayengena eba upresident wathi abantwana bethu bafanele ukuthi babuyele ezikolweni. Abantwana babuyele ngobuningi ezikolweni. Kodwa wathi ufanele ukuthi sibe nale izikolo eziningana lapho kungazobhadalwa khona i-school fees. Wase uthi izikolo eziningi mazikhansele i-school fees namhlanje ezikolweni eziningi akukhokhwa nesenti. Abantwana bethu bangena mahala esikolweni. Uke wayibona phi into enjalo? Yaqalwa ubaba Mandela wathi ufuna abantwana badle esikolweni. Namhlanje abantwana abadlayo esikolweni u9 million